ake sihlanganise izandla samukele ubukho bakhe phakathi kwethu. Ngicela siphinde sishaye oyimake uzoyishayelana. Sishayele ukuthi ubukho bakhe esibamkelayo buqale basamkela bona ubukho bakhe. Samkelwe ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Kuyasithobisa kakhulu ukuba sibancane singaziwa nokwaziwa kangako. Kodwa umdala kunezinsuku asamkele njengezikhulu. Lithi iBhayibheli, we have been crowned with glory and honor. Sine crown eyisipho sokuthi sidalo yena ngumfanekiso wakhe. Masidalo yena ngumfanekiso wethu wakhe ke usesiqokisa nomqhele we-honor and glory. Noma ngeke ubona amehlo kodwa uqokisiwe. Hayi ngikhuluma nawe uqokile njalo uqokisiwe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Sime kanjalo. I've been listening to prophecies as usually. Ngijwayele ukwenza lokho ukuthi ngizwe abaprofeti all over the world ukuthi bathini ngonyaka olandelayo. Ngoba uNkulunkulu akenza ilutho engaqalanga wakwambula lokho azokwenza ezingcekweni zakhe abaprofeti. The way we are so honored ezulwini kunendawo uNkulunkulu athi angeke ngenze ngakabatsheli ukuthi ngizokwenza. Malibonga igama lenkosi. To my surprise bazalwane, amadoda kaNkulunkulu uNkulunkulu avusele ukuba asho okwenhliziyo nokweplan uNkulunkulu anayo ngezwe lakithi South Africa. It's amazing. It's amazing izinto uNkulunkulu ayikhulumayo ngalelizwe. And I believe ukuthi ukuthandaza kwethu singaphela amandla kunjenge investment esiyenzayo njalo njalo. Mase kufika sithi sibone ukuthi yenza le investment yokuthandaza singakhathali, singadinwa, singaphela amandla. Izinto zakhe mase zenzeka, sometimes they are volcanic, they are explosive. No one can stop it because uNkulunkulu esuke sephendula ngomlilo. uNkulunkulu mase ephendulo noma uSathana akazama ukuvimba impendulo. Kodwa une Minister of Defense Michael ovela bodloze impendulo izofika kubanikazi bayo. uNkulunkulu uneplan enkulu ngeSouth Africa. Angazi ke ngaphandle makusho uNkulunkulu kodwa nje unga relocate. Uma ngabe u relocate under pressure kanti uNkulunkulu akashongo, hlala phansi. Uzophuthelwa into uNkulunkulu azoyenza kule ndawo, kulelizwekazi iSouth Africa. The beacon of the whole continent. South Africa is the mother of the whole continent of Africa. And we are going to see great things happening. Behind the scene, God has already started to do things. There's a shaking that is going on kule lizwe.
sometimes it may look like it's negative ukwenzeka kwawo, but all things work together for good. uNkulunkulu is up to something ngaleli izwekazi South Africa. Unesikhwele ngalo. And I'm very proud and I thank God ukuthi I'm a citizen of this country. Ungibeke strategically uNkulunkulu. Ubonile emaphakadeni indawo engifanele ile. Angikhathali kwenzakalani, grace is enough. Anginike yona ukuthi ngikwazi ukusurvive futhi ngibe asset not only embusweni kaNkulunkulu nasembusweni lo. Malibonge igama lenkosi. It was not haphazard ukuthi uzithole sewuzalwa la. uNkulunkulu iplan yakhe yasemaphakadeni before the beginning of time. Uye wabona kukuhle umuntu njengawe akazalwe. Njengoba ususinisiweke ungabe usaqalekiswa okwenzeka kuwe. Nasho baba nima kancane uyangena lapha abuyise wentandane. And a replace okwenzekile. Sometimes akuqinise ngama experiences odlula kuwo ukuze ube prepared for ukuthi ukwazi ukusiza abadlula lapho ngoba udlule lapho. Siyabonga kakhulu nangobufakazi bakho uNkulunkulu akubusisa kugcine. Yes, siyabonga kakhulu kuyasithobisa kumenza kusenza sibone into esiphethe ukuthi yaphila. Sibonge nangabantwana baNkulunkulu. Sibonge nangabantwana baNkulunkulu asebenze ngabo ukuba uNkulunkulu enze lo msebenzi empilweni yakho. And we pray ukuthi kubambeke nomndeni wonke nehlobo ezikude ngoba sibona uJesu wakho kwenzele imanga kusekukhulu kusasa. Kuyangijabulisa kakhulu ke ngizwa uNkulunkulu esebenza ngabantwana bakhe. Kungekho nokuthi ngibonga baba Mahlaba kuthiwe ngibonga uNkulunkulu ngabazalwane bafike bathandaza. Ngiyibone nami lento ukuthi kusho ukuthi iyasebenza. Ngoba akufanele kube yimina njalo nje kube i-one man's show is over. Wonke umuntu ola endlini osindisiwe uphethe into yokusiza abantu abalapha phandle. Usawuthi wezwe ungakhohlwa, ukukhanya kwezwe ungakhohlwa. Manje ke kungapheleli kuwe ukukhanya. Hambe ukhanyisa la kumnyama khona. Ngizoyisho kakhulu kulonyaka ozayo ngoba sobe senza impartation strong. Ama gifts kamoya esobuke eBhayibhelini azo-operate la ebandleni. Kuzokwenzeka into enkulu. Kuzophila abantu ezifweni ezingalapheki. uNkulunkulu esebenza ngamalungu akhe la ala. Noma ngabe una 1 month usindisiwe, if you are ready to be used by God. Ngoba uma ukhona nje egameni lika Jesu lezi zibonakaliso kufanele zikulandele. Ya isikhathi sisho njalo ukuthi angabe khona oyedwa la endlini ozoba ispectator. Zonke azingena egroundini. Uyazi inamba yakho uNkulunkulu akubeke kuyona. Udlale lo role yakho. Kuyezwakala yini la? Ya ngoba uthi uyazithoba kanti uyazeya. Uyabona kube ngathi uyayithoba kanti uyazeya. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu abantu ayikhulume nabo la. There was a Sunday uNkulunkulu ekhuluma babhizi ke manje benza njengoba lokhu uNkulunkulu eprofethile phezulu kwempilo zabo. And bonke ababekhona uGcobo liphezulu kwabo ukuthi bahambe bayosebenza umsebenzi. Makhona umuntu nje ogulayo ungalokhu buza inyama negazi, mphatheke ngezandla ubone ukuthi kuzokwenzakalani. Ngeke uNkulunkulu asebenze ngembongolo kanti uzohluleka ukusebenza ngawe. Kuyezwakala yini? Kunesotsha elavuka ekufeni lihlatshiwe lopha laze lafa balingcwaba ethuneni elinamathambo omprofeti. Uyabona ke amathambo ke
amvusa lo muntu kwabuya umphefumulo kwabuya negazi and kwabuya namandla ukugijima landele laba bantu kade bemngcwaba mabethi baqalaza bamboneza so uNkulunkulu esebenza ngamathambo why angasebenzi ngakho ebona so isikhathi esifikile ke bazalwane uwashiwa uma sihamba kancane khona bazosindiswa abazosofatake asicela mama Hlaba asihole kule nkonzo yokuthandazela izwe lakithi especially eSouth Africa sichithe imisebenzi kaSathane sichithe konke uSathane akuplanayo ngalelizwe kodwa kuphumelela icebo nentando kaNkulunkulu intando yakho mayenzeke emhlabeni njengoba yenzeka ezulwini sicela mama Hlaba eze phambili asihole kule nkonzo cela sikhole ke sonke siyabonga Heavenly Father egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele othuna lakhe liempty wavuka iphethe ihluthulelo zokufanele abafileyo siza ngalelo gama Heavenly Father wena othe sikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini esikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini ngegama lika Jesu ngenxa yeauthority osinikeze yona siza nezwe lakithi iSouth Africa siyalithwala baba wethu namandla selethi qithi phambi kobuso bakho ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele okokuqala Heavenly Father siyaxolisa ngezinto esizenzile siyizwe savumela imithetho ephambene necebo lakho kanti sivulela amandla esitha Gora siyabonga egameni lika Jesu ukuthi uthi abantu bami ababizwa ngegama lami uma beyithoba bekhuleka bevuma isono sabo ngiyakuphilisa izwe labo eligulayo ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele sikhuluma ukuphila kweSouth Africa ngegama lika Jesu Kristu siyabonga Heavenly Father ukuthi iSouth Africa is being restored ngendlela engakazi bonakale baba wethu namandla wonke ngenxa yabantwana bakho abangabakhumbuzi bakho abathandazayo ubusuku nemini uyihambele iSouth Africa baba wethu ongcwele iminyaka edliwe isikhonyana iyabuya eSouth Africa the devil likes it or not we decree and declare South Africa belongs to Jesus and Jesus belongs to South Africa ngegama lika Jesu sichitha lonke uhlobo lwesihlalo samandla obumnyama eSouth Africa simisa isihlalo sika Jehova sebawuthi indoda yempi umlondolozi kaIsrael ngegama lika Jesu every evil altar emisiwe yamiselwe eSouth Africa sinamandla okuyichitha ngegama lika Jesu Kristu akukho altar enamandla okumelana nealtar yaseGolgotha thatha indawo baba njengoThixo ngenelele South Africa fohla ngamandla obuNkulunkulu bakho egameni lika Jesu ziyachithwa ishebo zika Sathane ngegama lika Jesu sihloma iflag lasezulwini eliphefumula ukunqoba ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele every corner yase South Africa every border yase South Africa simisa abalindi bephethe inkembe evutha amalanga bomlilo egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele izinto uSathane azifaka eSouth Africa sizibuyisela kuye ngegama lika Jesu izinto zase South Africa intshontshile siyayihlwitha ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele
kuzokwazeka ukuthi South Africa isecebeni likaThixo ngegama lika Jesu Kristu bayasindiswa abantu base South Africa in the name of Jesus in great numbers bayakhululwa ngegama lika Jesu abantu abasha abaqedwa izidakamizwa siyabahlwitha ngesandla sinamandla sibanikela kuwe Nkosi yezulu ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele siyabalanda emathuneni uSathane abangcwabe kuwo ngegama lika Jesu bantwana abasha base South Africa buyelani egameni lika Jesu Kristu kulokho uThixo aniplanela khona yonke imimoya yobumnyama idakamizwa siyayiqalekisa ngegama lika Jesu ukubulalana kwabantu siyaqalekisa ngegama lika Jesu ukungasebenzi siyaqalekisa ngegama lika Jesu Kristu ukuzondana kwemindeni siyakuqalekisa ngegama lika Jesu ukuhlukana ebandleni lika Kristu siyaqalekisa egameni lika Jesu ngenelela fohla balperazima uNkulunkulu ofohla njengamanzi in the name of Jesus Christ the Son of the living God siyabonga ivuselele namandla amaconsa ayezwakala seqalile ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele izinkoloze oh hallelujah ngegama lika Jesu siyazichitha in the name of Jesus umoya wobuthakathi siyawuchitha ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu siyabonga Heavenly Father sithandazela the continent of Africa ukuthi ibuyele kuwe egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele ama-altar abantu abaguqa kuwo siyawachitha simisa i-altar kaJehova ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele siyabonga Heavenly Father asilibala ukuthandazela umhlaba wonke siyabonga ngegama lika Jesu izwi lakho lingephuthe Thixo wethu namandla wonke kazimulo yakho mayigubungele umhlaba wonke baphendukele kuwe bonke abantu masindiswe bamfuna uJehova igazi lika Jesu kungabe yizo uchitheka kwalo egcineni sikhumbula abafowethu abantwana baka Abrahama ngegama lika Jesu abantwana baba wethu namandla wonke Nkosi yami baka Isaac abantwana baka Ishmayela kube khona ukusindiswa ngegama lika Jesu Kristu abanye siyabonga ukuthi ubahambela ngamaphupho nangemibono bayasindiswa nala iBhayibheli lingavunyelwe khona kodwa uyafohla ngegama lika Jesu Israel makaphendukele kuwe uthe babusisiwe abakhulekela ukuthula kweJerusalem let there be peace in Jerusalem ivuselele namandla asindisa uIsrael ngendlela engakazibonakale siyabonga Heavenly Father noma yini esicela egameni lika Jesu uthe uyasenzela yona nanti izwi lakho nanku umkhonzi wakho esamile izwi nezwi aliphume liwumlilo sikhuluma the flow of the Holy Spirit egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele asikho isikhalo esilolela izwi lakho esizophumelela nolimi oluyivukelayo izwi lakho liyathotshiswa cover your servant by your blood Father God egameni lika Jesu Kristu manifest your glory we thank you Father we call it done in Jesus mighty name ashayela uJesu izandla oh hallelujah singahlala phansi bukhona imini enkosi bazalwane siyabonga
Asibingelele abangcwele bonke. Sibingelele Mama Khanyile, Phathi wohlelo, Baba be-leadership. Sibingelele abasihambele bamkelekile kusekhaya. Sibingelele ibandla lonke egameni likaJesu Kristu. Sithandwa sami Mama Hlaba, ngi-honorisha kakhulu oyisibusiso empilweni yami up until now. uNkulunkulu wangithanda ngaye egameni likaJesu Kristu. Amen. Sibingelele nabasilalele emoyeni egameni likaJesu Kristu. Amen. Bekune into ebekike enhlizweni yami ukuthi ake sikuchazelana ngombono uNkulunkulu awubeke kithi ngalomsebenzi omkhulu kangaka, nokuthi sihlanganise impilo yebandla which is in Christ nohlelo ngoba uNkulunkulu uhlelekile njengemizimba yethu ihlelekile. Sithe asiqale ngokuthi ibandla libe nokuphila, livuke ekufeni, aphile uKristu kulo, libe umzimba. Then bese singena ke esigabeni sokuba ibandla libe organized in kwi-operation yalo njengomzimba kaKristu. Konke sikwenzayo sikwenze ngemfanelo nangenhlelo. Kodwa kubonakala ukuthi njengoba kuyikhathi sama-holiday kungcono sikuhlehlisele esikhathini lapho abanye sebebuyile ema-holiday. Vele ke enhlizweni yami kubekekile njengoba kwi-Sunday yokugcina sizobonana ngonyaka ozayo siphuthuma eGoli bazalwane. Kwavuka emoyeni wami ukuthi ekungeneni kwethu vele ke masibuye kunezinye izinto uNkulunkulu azembulayo zonyaka ka-2026 ukuthi uNkulunkulu uthini, singangeni singazi ukuthi uNkulunkulu uthini ngalonyaka esiqala. And but ke okubalulekile uMoyingcwele agcizelele kakhulu enhlizweni yami bazalwane ukuthi uyazi uMoyingcwele uyakhuluma nawe sometimes awulali njenganamhlanje. Nginibuka amehlo ayizolo bazalwane. Ngoba kufanele ngizwe kwesisikhathi ukuthi uNkulunkulu uthini ngebandla lakhe. So kwabekeka ukuthi uMoyingcwele wabeka ukuthi angi-emphasize kakhulu indaba kaMoyingcwele nezwi nomkhuleko. Wathi uNkulunkulu lezi nyawo lento ifana nenyawo zebhodo lesizulu. Eyodwa mayingekho azisebenzi lezesele. Ziyadingana zontathu. Wathi ukuze ibandla liprevaile amasango eHades angalahluli, gcizelela lezi zinto eziyi-3. Yenza sure ukuthi ibandla lihambe ngamandla alo, lihamba ngamandla kaMoyingcwele. Yenza sure ukuthi ibandla li-reach ezweni, lifinyelelile ukulazini iqiniso, line-appetite yezwi. Noma lithandaza lithandaza izwi, noma lizindla izwi, ukuze likwazi ukukhula lingagcini nge-appetite, likholwe yilokho elikuzwayo, lingagcini lapho lenze elikuzwile, lingene kuma-practicals emfundiso. Ngoba ingxenye yokufunda is to apply into oyifundisiwe. Ungagcini ukuthi uzwile ukuthi kuthiwani, hamba uyoyenza
ngoba inento enzayo kuwe ngesikhathi uyenza. In fact usazindla ngento oyizwile, yenza something kuwena. Lezi eziwu-2 ke bazalwane zivela kuNkulunkulu direct, bese kuthi leyesithathu yomkhuleko iqhamuke ngakithi, sihlangabezana nalezi eziwu-2 ezivela kuJehova ukuze zibe operational. Lezi zinto ngicela ukuyibiza kanjalo kamanje, umoya oyingcwele nezwi likaNkulunkulu elimele uKristu njalo ungulizwi, akasebenzi uma ngayidlala yami role yokukhuleka ukuze ukusebenza kwamoya oyingcwele kube experiential kimi, kuyami activate umoya oyingcwele ukuthanda. Lithi iBhayibheli bathi besakhuleka behlela umoya oyingcwele. So emthandazweni si-activate amandla emthandazweni. Ngeke ngimelana nje ngingathandazeli. Noma ngizoshumayela izwi kodwa kufanele ngilixhase ngokukhuleka. So wathi umoya oyingcwele ke kulonyaka uzoqala kufanele ku-emphasize kakhulu kulezi zinto eziwu-3. Ngoba kuba nento yokuthi abazalwane babe weak. Kanti ba weak ngenxa yokuthi izinto ezintathu azikho. Zonke ezingeke, uthando, ukholo, you can name it. Izithelo neziphiwo zikamoya, ukuhamba komzalwane, ukunqoba kuphuma kule zinto eziwu-3. 3.5 years uJesu hamba nabafundi bakhe, wayebagxishizwe, ebafundisa nokuthandaza. Kwaba khona into esalile noma ingxenye yayo beyitholile ngoba ubanika amandla ukuthi bayophilisa abagulayo. But iPentecost yokuthi babe nokufikelwa umoya oyingcwele bamkeliswa amandla babe ofakazi iyayingakafiki iPentecost. And siyayidinga njengebandla i-experience yePentecost. Khona kuzoncipha kulo silamula abazalwane sebekhubekile abazalwane njengoba kuthiwa be strong in the Lord and in the power of his might. Kukhulunywa ngomoya oyingcwele la. Kukhulunywa ngomoya oyingcwele la. Uyena okwazi ukudila nempilo yethu. Umoya oyingcwele uqala ufika kuqala as the Spirit of Jesus qala mayifika. Bese kuthiwa ke sengumntwana kaNkuluNkulu ngoba ngizelwe uNkulunkulu ngomoya kaNkuluNkulu nangezwi lakhe. Akwanele ke ngoba lokho kungithathe kwangibeka ekuthini ngibe umntwana kaNkuluNkulu. Manje sekufanele ngibe ufakazi. Lapho sekufanele ngingene ke esigabeni sokugcwaliswa ngamandla kamoya oyingcwele. Lokho akusaproduce nje kuphela impilo kimi, sekuproduce ke manje izithelo, i-character, i-lifestyle kaKristu Jesu. Lapho ke ukugcwaliswa amandla omoya oyingcwele kungibeka esigabeni sokuphila impilo enqobayo. Ngesikhathi esigabeni ngisamamkela ngegama lokuthi ngamukela uJesu ngizala phambili ngizozinikela. uJesu usezulwini kodwa ungena kimi ngomoya wakhe. Njengoba uzwa nje lapha naphandle maye isangoma athi unabadala bala kuye. Yabona? Bakuye ngomoya. Asibaboni. NoJesu bakithi noBaba ubakithi ngomoya. Anazi ukuthi emzimbeni ithempeli kaNkuluNkulu ahlala kulo ngomoya. Yabona? So umoya oyingcwele wayibeka lento wayicizelela ngithandaza wathi njengoba uJesu ethi nje ngaphandle kwami ningenze lutho. Ebese thu Paulos ngaye uKristu ngingakwenza konke. So kufanele
siyibheke lonto sibe ibandla eli-rich ezweni, sibe ibandla eligcwalisiwe ngamandla uNkulunkulu asebenza ngawo evusa uJesu wabafileyo. Lesi sigaba sesibili sokwamukela umoya ongcwele silangwilelwa uNkulunkulu from us. Ngikutshele njalo ngoba zonke lento zongabaza endleleni nokuhlubuka nokuphela amandla, yabona, zonke lento ezenzeka kubazali nokuwa, yabona, nokudinwa nongathetheleli, yabona, kushona ilanga uthi ukuthe uphawu lokushoda egcwalisweni kumoya ongcwele. Yeah, ngoba umoya ongcwele mangayithatha, uyabona ngesikhathi izandla zikaMoses zehla, ama-Amaleki abeba ne-upper hand anqobe mazehla, maziphakama ama-Amaleki abenqotshwa. So injalo indaba yokusebenza kamoya ongcwele esilamulela kumakakade ethu, uyabona, fear, doubt, you name it, zonke lento ezingama weak points, zonke lento ezingenza ngingabi namandla okuthandaza ngenxa yobuthakathaka benyama. Umina nangizwa bazalwane, umina ongazani nomoya ongcwele uyingozi kimi. Angiyiphinde ke lento ngoba nozonizwa. Umina uself ongazani nomoya ongcwele uyingozi kimi. Yabo? Into eyenza ukuthi abazalwane bangakwazi ukuba munye, checka i-relationship phakathi kwabo nomoya ongcwele ayikho right. Sometimes siyamfaka uSathana kanti simfaka la ingangeni khona, ithini simnika ithuba. Come on. Where's mode? Uyabona mangabe ibhodlela ligcwele amanzi bose uyalithulula, amanzi awaphumi ingekho into ezongena. Ingakho mangabe ulibhekise phansi kuphuma amanzi kukhala amagwebu ngoba ngesikhathi amanzi ephuma khonto engenayo, ngesikhathi sishoda kumoya ongcwele khonto ezongena. Yeah, yabona, uma esefikile yena kuphela kuze kuphele nokuhlala ucasukile ngoba uhletshiwe, wenza izinto ezikuhlulayo uma esefikile umoya ongcwele. Umoya ongcwele uthunyelwe ubuthakathaka bethu ukuzosilamulela ekwehlulekeni wethu. Umoya ongcwele, umoya ongcwele uthunyelwe ukuthi azosenzisa into esingakwazi ukuyenza. Imiyalo kaNkulunkulu akayikhiphi singakasindiswa, uyikhipha mase siqale sangenwa uye ngokusindiswa, samamkela ngokusindiswa, saze sagcwaliswa ngamandla omoya ongcwele, ebese ekhuluma izinto ezisihlulayo athi asizenzeke, ebese siphila ukugcweleke into ekuhlulayo vele ngoba akathembe wena. Ingakho ethi unganciki kowakho ukuqonda, themba yena ngenhliziyo yakho yonke. Yayizwa indaba, nilalele noma nilele? Yeah, nilalele. Uyokwenza ingakho ethi ngiyofaka umoya wami ngibenze bagcine izimiso zami. Yayizwa indaba. So uthi umoya ongcwele ke kulo nyaka uzoqala gcizelela lento eziwu-3. Uyoba nebandla uJesu akade ekhuluma ngalo ukuthi amasango eHades ngeke lehlule. Uyoba nebandla ukuthiwa lo shona nenilanga sihlangane singabazalwane ngoba ukuhlangana kwabazalwane kunento okuyenzayo, kunento okuyenzayo kube ngathi uyaphuthela uma ungezanga enkonzweni. Kodwa uma ngabe lezi zinto ezintathu zingasebenzi kahle, ukuthandaza kunciphile ebandleni, yabo? Prayerlessness is powerlessness. Ukungathandazi kwenza uJesu egcwele kuwe kodwa angasebenzi. Ubuthakathaka bakho abuyona inkinga uNkulunkulu, buyi opportunity yokuthi amandla akhe athole ithuba. Angiphinde futhi
ukubizelwe lokho uyi-candidate e-right impela for the grace and for the power of God. Njoba ubuthakathaka kunje uvela ubezele bona abantu abanjalo. When phela uNkulunkulu ozakwenza ngayo imanga ukuze inyama yakho ingazibongi, inyama kusho la i-effort, i-ability yakho akayifuni uNkulunkulu. Ufuna his own ability, kuwena ufuna availability. Kuwena ufuna nje ukuziavaila njengoMaria, akwenzeke kimi ngiyincekazi yenkosi, I'm available. Ukuthi izokwenza kanjani leyo ngikhulelwe without a man, ifuna yena lonto. Uyibuzile futhi yachazwa. Kodwa lento engithumela ingilosi ukuthi izokwenzeka kuwe ayizukwenziwa wena ngamandla akho. Angifuni mandla akho la. Kodwa uzoba ngowesifazane oqala okhulelwe without a man. Hawu manje izokwenza kanjani leyo nto? Ngamanye amazwi kwaSexual bathi angaze ngizwe nasemandulo. Izokwenza kanjani? uNkulunkulu njengoba esinika insindiso usinike into enza sibe nombuzo ukuthi izokwenza kanjani. Bengakwazi ukuhlala ngaphuzile ngabhemile, izokwenza kanjani leyo nto ngiphile kuphele 20 years without ukubhema? Ubizele zona lezo zinto uzokwenza kanjani? So u2026 akudlala. Ngizohamba nabahambayo. Abahamba kancane sohlana phambili. Kuyashesha kuyaphuthuma. Sidinga umoya ngcwele angazi. If uJesu eyindodana kaNkulunkulu evele ezulwini evele wabakhona nje ngaphandle kwendoda. Kodwa ethi umoya wenkosi uphezulu kwami. Thina siyosinda kanjani ngaphandle komoya wenkosi? uJesu ethi umoya wenkosi uphezulu kwami ungigcobile ukuba ngenze lento uNkulunkulu angithume yona. Baba ucabanga ukuthi ngila ngikhona ngamandla ami lutho bandla shem ngalolo yasuku kuthoke niyakhumbula kuthiwa izikhulumi ezokhuluma ngobamahlaba ukuthi uhambe kanjani yonke lonto. Ngithi mina it was not going to be possible. Yonke lento ekhulunywa la ngomahlaba eqinisweni ikhulunywa ngoJesu ophila kumahlaba ngoba kusaphila mina. Bengeke ngiqale. Ingakho ngeke ngilithatha udumo lwakhe. I say ingakho ngingazishumeli nami. Ngishumayela uKristu. Kungenzeka ukuthi ngibuthakathaka kunani nonke la endlini. Yazi ngenzeka lonto. Futhi anginamahloni okusho makuthi into ekhona. Ukuthi akekho obuthakathaka njengami. But la ngikhona. Ngibekwe umusa wakhe ngasindiswa ngawo angangagcina ngokusindiswa. Uyabona ke? Wangenzisa izinto engingena amandla ukuzenza engizenza ngomusa wakhe. Manje lithi iBhayibheli udumo lolo kuyigrace yakhe. Angiphinde futhi yakani imoto ekhalayo ngithi uma ubona isiqalekiso sesisibusiso umusa lo. Mawubona uRahabi iprostitute say grandmother of Jesus manje. Yabona isi connected negenealogy kaJesu. Sekuthi makukhothwa ukuthi uJesu uzala ubani bese kuthiwa ezala usibanibane umama kathi nikhona abazalwane bese kuthiwa uRahabi amza. Hey, uRahabi usekuyigenealogy kaJesu kade eyiprostitute elala namadoda zonke insuku.
ingakho mayezu uKristu ethunywe ezulwini uthi angizelanga abalungile makwacabanga ukuthi ulungile ngizokudlula umile angizelanga abalungile njengoba ngisuka ezulwini nje ngithunyiwe nje ngizela ababi ba complaina ngemini bambona ehleli phakathi anganoma kwakuyidakwa yini noma kwakwenzakalani kodwa laba bantu ayikade ehleli nabo kwakuyizoni uma ngabe kanti wena uMesiya njengoba uclaim ukuthi uMesiya uhlala kanjani nabantu abanje uthi hayi phela inyanga ayifuneki kwabaphilayo inyanga ayifuneki kwabaphila ngizelanga abantu abalungile la ngizele zona lezi idakwa lezi ungayibona lonto mhlambe uyikhohlwa sewusindisiwe uyakuyeka kwesisikhathi uMongcwele akuyeka uphahlazeke phansi ubusiyabona hawu kanti bekuyigrace njengoba kade ngimile ebese kucaphuna ke uyabona ke ukuthi uhamba ngami ngiyabona ke sometimes abantu akuthiwa bawile hayi ngoba sekuphela isindiso kubo sebehamba bakhohlwa ukuthi igrace lento ebenze baba yilento ingakho uPetro washona esethe ukuthatha ama steps eya kuJesu hamba phezulu kwamanzi wanele washona wakhala wambamba ngesandla uJesu waphinda wahamba phezulu kwamanzi kwasa kuye ukuthi hayi ngoba ngiyingcono kunalabo kade abasemkhunjini bona abangazange baphuma nama amanzi akwazi ungigwinya mangisusa ithemba kuJesu mangisusa amehlo kuJesu nami ngizoshona phakathi yabona akafuni into ezinkulunkulu kuwe ufuna nje uvume nakhona lapha ekuvumeni uyena okudala ngoMongcwele ukuvuma kwakho yebo ngisho ukuvuma uvumelane uvume ube willing that willingness is his product umsebenzi wakhe esebenza kuwe to be willing when there's no will for you uthi nje uvumelane noNkulunkulu you are not willing vele kodwa uMongcwele ngeconviction yakhe uye wadala to be willing lithi iBhayibheli sebenzani ukusindiswa kwenu ngoba uNkulunkulu osebenza kini ukuthanda uyithole sewuthanda into kade ungayithandi uyithole sewune willingness hallelujah to do what God says that willingness to do ayisuki kuwe khohlwa uzala ungenayo umncane uyingane bekuthi makuthandazwa ulale because there was no will for you to do anything enoNkulunkulu phakathi wayesekusebenza kuNkulunkulu wakusebenza ukuthi wena ube willing akangagcina lapho wasebenza nokuthi ube namandla to do what you are willing to do work out your own salvation because it is God that works in you both to will and to do sometimes the willing can be there njenga Paulos mawufunda chapter 7 incwadi yabaseRome istage to be willing to do sase wayesefikile kusona ngenxa yokuthi wenamela umthetho kaNkulunkulu ngokomuntu wangaphakathi umuntu wangaphakathi ubani lo ilozelwe kabusha ngiyayithanda ukuyenza lento ukuthanda kukhona kodwa amandla okwenza lento engiyithandayo awekho mayingena nje chapter 8 usiyabona uMongcwele ezolamula lo ndawo uthi ungagcini ngokuba willing kodwa kube khona nokuba able to do what you are willing to do you have that will and desire to live a holy life but the power to live that holy life is not there manje uMongcwele yakwazi ukuyihlanganisa ke afake willing neability to do no there's nothing from you no forget ufile mos
You cannot expect anything from a dead person. Ingoni inja kunebhubesi elifile. Unethemba lokugadwa inje ephilayo kunokugadwa ibhubesi elifile. Ngithi ingcono isimako senja esiphilayo kunebhubesi elifile. So makuthiwa usiphilisile besifile, there was no way ukuthi singaba right phambi kwamehlo kaNkulunkulu. And uNkulunkulu ufike kahle impela, wafika kungekho lutho oluvela kithi. Bese konke kuvela kuye. Mawufunda 2 Corinthians chapter 5, uqala lapha ku verse 17, uma ubani uKristu isidalwa esisha. Bese lithi konke kuvela kuye osenza ukuthi sibuyisane. Ukubuyisana nje kwabazalwane akuphumi kubazalwane. Kuvela kuye. Ingakho uma unenkonzo ukubuyisana, lithi iBhayibheli, mawulamula nokulamula chaza ukuthi uzelo uNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu. Uma esefikile umoya ingcwele akakulameleli kuSathane, akulamulele ezifweni nasezonweni, ukulamulela nakuwe enkanini yakho. Ya ushintsha icharacter, akulamulele kuwe. Akulamulele kuwe enkanini yakho yongatshelwa, ukhuluma amazwi uhayi, ebese imfaka uhayi ke masusindisiwe. uNkulunkulu is not after your ability. Khohlwa. Akafuni ngisho nokwakho ukulunga ukuthi mina masushonile kuthiwa bengaqala umuntu bengave izilungele, awungeni ngalonto ezulwini. Yabo. Nangibheka kabuhlungu neze njalo. Yabo. Ginele ngambulekelwa yilokhu ukuthi there's nothing from me, all things are from him. Kwashayika nempakamo. Ayina chance ngizophakama kanjani? Cha sengisho ukuthi uyabona lonto nje iyangisindisa nje kubeni ngingamphakameli uNkulunkulu. Noma ngavusa abantu abafile abawu50 ngosuku ngeke ngiphakame. Ngoba ngizobe ngazi kahle ukuthi amandla aphuma phi okuvusa lo muntu. And uyabona uNkulunkulu go as far as ukwephuca nalempilo ephilayo athi akusaphili wena uKristu ophilayo. Akwephuce nalo ukuphila kuyintombi esindisiwe ehlukene nesoka. Athi akuyona yakho leyo, imini ophila ubungeke uyiphile, ayithathe angene steeringini kube uyena odrive impilo yakho. When we passenger. Athi angijazi musu ukuthi ubuhluleka wena uzama ukuthi uyazama uhluleke. Yeah, that's why you are handing over everything to me. If it was not for that revelation, ngaba ngiyikho phambi, ngaba ngisona isibusiso kini. Ngisho umngane manje mayibonga, athi awu kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngokupha umyeni onjengawe, myeni wami, ha ngikubonge nalonto kuyo appreciate. Bese ngithi igrace njalo. Ngaphandle kwegrace bengizoba yinja yendoda. Akathi maseqeda ukuappreciate ebese baba ngiyabonga ungibambela ibhubesi. Bengeke ngilikhone mina. Ngeke kuyigoba indoda khohlwa. Igoshwa uNkulunkulu. Wawungekho idalwa, wawungekho idalwa indoda. Wawungekho wawusazodalwa nawe, wawungekho uNkulunkulu edala indoda. Uyayazi ukuthi ibanjwapi. Guys, ikho ke sengithi 59 years ensindisweni. How amahla hey yazi nami uNkulunkulu angeze kube njenga no iba njengami ngoba nami nginjengoJesu. Kusho ukuthi iba njengoJesu. Uyeke kuba njengama uma mina sengingasafani. Ngithi uyeke ukulingisa mina uma ngasamlingisa uKristu ukuyeke. Kodwa ungamiyeki uKristu. Ngoba awutholanga mina uthola uKristu. Ngikushumayisa uKristu angishumayizanga mina. Mangiyiwa ngibhema ngibuyisele eceleni uthatha uJesu lo engakushumayisa yena. Ngoba
angizange ngikuyele esiphambanweni, angizange ngivuke kwabafileyo, angizange ngemvimbo yami ngiphilise, angizange ngibethelwe esiphambanweni ukuze izono anginagazi mina elami livela kwaAdam. Linesono phakathi. Obana ba buzimakhelana usekhona bombuzo noma mhlambe usaye la uye khona. Yebo. Enye into uMongcwele ethe ngigcizelele, never complicate the gospel of the kingdom. Make it simple as much as possible. Ukuze noyisula makuthiwa oyisula kusho umuntu ophambene ikhanda. Kuthiwa umuntu mhlambe onganalo ongahlaniphile njengabanye. Uyabona? Angaduki kodwa kule ndlela. Yeah. Osana ngesithupha kodwa uMongcwele lectureish uprofessor Holy Spirit abe yingxenye yama students. Yeah. Iyahambeka mawungeza uzihambela uzohanjiswa. Ungethuswa abantu abawa. Hayi nami ngangayizama ngawa. Nami ngangivutha njengawe. Yes. Amehlo akho mawabe kumqalisi nomphelelisi nothi kulomzalwane. Sinabazalwane la abeza ngeke ngimkhombe na uyangibona nje. Sinabazalwane la abeza bemenywe abazalwane la. Manje labo ababememe labo bazalwane abasekho bona, laba benyiwe basele bona bakhona. Ngiyabona. Ngoba noma ekumema, he is not the author and the finisher of your faith. He is not the author, umqalisi. Nokwenza sure ukuthi umphelelisi. Uzukhulume njengoPaulos ukuthi ngakugcina nokukholwa sengilinda umqhele. Wayisho ngosuku lwakhe ayezofa ngalo athi ngikulwile ukuhle ngihambile inkambo nobizo ngifezile ubizo uNkulunkulu abengibizelelo ngase ngigcina nokukholwa. Ngikholwe kwaze wayovalwa ngoba bengibheke umqalisi nomphelelisi. Umuntu ongeke akushiye endleleni. As long as uzomnika indawo ngeke kuwe kudala bengithusa mina but hey ngikhumbula ngingakashadi ngisomfanyana but hey mfana kaMahlapha indlela ovutha ngayo uyangisabisa nabanye abawo babevutha njengawe athi uMongcwele ungakulingi ubalalela abantu abanjalo lalela mina bheka mina wena ungakulingi uyibheka imoto ezawa bheka leze ehamba igcwele umgwaqo ziyeke leze scrapyard ungaze usabe nokuthenga imoto uthi uswayeleze imoto ebheke phezulu yabo zincane leze ebheke phezulu eziboqokile ziningi lezi uzusho noma ufike ekhaya bengibanjwe itraffic zingaseningi imoto ziyahamba zonke yeka leze egingqikile buka leze egijimayo uthi uMongcwele ke make it ibe simple i-understandeke into eshoyo once ibe complicated sekuyi religion akuseyona gospel of the kingdom yenza ihambeke ungabethusi banika ifaith ungabanika ifear uthi kuzohambeka nje hey indlela uBaMahlapha akhulume ngayo uzoyihamba kanjani yonke lento kade ayikhuluma vusi ithemba mawushumayela nako obuthakathaka avuka ayithatha umhlango ofecekileyo okhathi yabona ofecekileyo obuthakathaka ungawuqedeli ubophe uzuqine nawo umongo thunqayo uphephethe uzuvuthe njengabanye fundisa ufike kumzalwane eseshunqa sekuyihistory ukuthi wayivutha mphephethe azavuthe naye
I'm spoiled bazalwane. Bona no bamzuma lapha. Siyanibikelela shay. Kulo 59 years ngisinisiwe I'm spoiled ngeke ngisalunga kwendawo. Khohlwa. Angisasho ukuthi hey ngaphuthelwa. Hey napa abantu badla izono baya enjoy. No. Instead ngithi kodwa ngasichithalana isikhathi. Yep. Nami imlo. Uthi kanti konke emnandi kanje ekunika ukuthula ekuhlalisa kahle nomfazi wakho. Yabo ekwenza usaba uNkulunkulu ubalekele ububi phila impilo enokuthula. Yo. Ngiright ngiyongibona ngiright. Ungangidabukeli ukuthi hayi Nkosi yami uyakholwa uyasindisa awu shebe ungakulingi uyisho kimi lonto. Imini efike ukuthi awu akasindiswanga shame uyaphuthelwa Nkosi yami akasindiswanga akayazi into emnandi. Taste and see that the Lord is good. Taste and see that the Lord is good. Taste and see that the Lord is good. Ujesi is a type of a person. I will never be bored of this man. Now I know why is it going to be possible for me to spend eternity with this man. Now I know why kuthiwe ngizochitha ingu naphakade lonke nalomuntu. He's never boring, he's ever interesting. Every day with Jesus is sweeter than the days before. He is the best thing that has ever happened to me as a person. I say, he is the best. The will of God, I find a William. The best for my life is the will of God. That's why in my prayer life, I must seek his will. Uma kukhonto ethandwa yimi uNkulunkulu angayithandi ngidayisa le intando yami ngithenga intando yakhe. Angihambisani nentando yami mayiphambana nentando kaNkulunkulu. Ngifuna ukufuza inkosi yami ithi not my will but thy will be done. Yet the will of Jesus was pure. Kodwa ukwazi ukuthi athi not my will but thy will be done. Kodwa yakhe will ayinamanembe. Ayinama spots and wrinkles. If Jesus can say that, much more mina. Uma ngabe kungeyona intando yakho ngesikhathi ngizothatha umfazi. Ganginama signs engangiwabekile. Nkosi okuyena ngiyombona kalokho ngithike ngikana kalokho ngithike. Two of them, one in Eastern Cape, another one eSwaziland. Ngabathika kwaze kwaphela konke engangikufuna. Kodwa kuthe sengikuthike konke engangikubheke kumuntu wesifazane. Ngase ngiya kulo ekuthiwa umfazi olungileyo uvela kuyena. Ngabeka yonke into obala ngathi mina ngibuka lama signs. Wena ubuka inhlizweni. Ubuka no 20 years from now sishade nalomuntu. Ziyahlangana yini unjengami yini umsizini ngoba phela wenziwa uwena. Amafa nezindlu kuvela kobaba kodwa umfazi uvela kuJehova. Angiyabona ke. uNkulunkulu wafaka uX. Hawu kanti Nkosi yami evutha nje emuhle enama dimples Nkosi yami kuzokwenza njani? Kodwa ngoba sekusho wena ke sengayikhansela ke. Zasha nase Cape Town. Thanda uNkulunkulu uyahlonipha ukhule kuyifamily stable abazali bakhe bangikhonzile futhi bangikhonza ngaze ngasola. Ngathi laba engathi sebengikhonzele enye into. Yebo nakuyena ngathika yonke into ngathola ukuthi she's a wonderful woman.
vele nabazali bakhe sevele bangithanda bangibamba emoyeni bangenza umkhwenyana emoyeni. Ngathi ngisafunani pho kwakho nethi uMngcwele wathi ungakhohlwa phela ukuthi iphasiswa lento uyibonile. Hamba nayo ke isiqukaquka nje ufike uyibeke phambi kwakhe. Wathi uNkulunkulu, ha kanti ngiyawushotha nini? Ngafika eThekwini. Kwakho umuntu othi ngaphakathi nangu umkakho. But what have yena? Ngikhumbula kahle wayefake lento esikamela, lento engabonakala ukuthi unjani. Egcobe into ngingamboni kahle. But kwalo esikamela wathi uyena umfazi lo. Hey. Yezwa lo. Yebo. Ngathi yebo. Wathi yes. Ngenxa umsebenzi engangiwenza ke bazalwane. Engingakuvumi kubantu abathathayo ukuthi abone intombi kanti inkomo azikho. Mina ngabonisa intombi inkomo zingekho. Kwi bank account yami ngangino 50 rand. Kodwa nangumfazi. Hayi ngayohlala noNkulunkulu ngambuza kahle 21 days fasting and prayer. Ngathi Nkosi uyangazi ngiyawuthanda umsebenzi wakho. Angimfuni umuntu ozongiphazamisa obizweni. Uthi hayi ngibizwanga mina kubizwe wena. Mina ngikhathele futhi lento yakho uhlala kancane nawe usule. Ngathi angiyifuni lonto ngiyofa. Ubizo lakho ngiyaluthanda. Ngilithanda nezinkinga zakhona, nezinhlupheko zakhona. Kwaphela iminyaka thina singaholi lutho, iminyaka. Emakhaya sasivakasha la koMashi. Ngama holiday nje sasingathola ka oChristmas no iPhasika sasingathola kale ekhaya. Ngoba izona izinsuku esasibhizi ngalo. Sinikwa nje ukuthi sithenge insipho kuphela. Singenandaba. Hayi singenandaba. Ngoba asibizwanga yilo osolayo. Ithina simtshela ithi sibiziwe. Manje mabe ku contest idinga asiyeke lo sibizile, siyeke lo umuntu wabantu. Lokho simshayela itoyitoyi. Kwaphela up to I think it was 3 to 5 years. Ngishada nje I'm getting 300 rand a month. Ngile entabeni. Ngikhumbula eMthatha sahlala khona imvuselelo 9 months. Sinenkonzo eziwu3 every day. Khona ka 6 ekseni neka 10 emini kulabo abangasebenzi bese bayeka 6 ntambama. 3 services daily 9 months. Asiholi njalo ngalo mzuzu. Inkonzo ka 6 nje ayiphathwa mina. Ngivuke kubanda kunjalo ngivuke. Wongacabanga ukuthi content engiyitholayo. Kanti fulfillment yokwenza into engiyibizela. Ngine emotive ngizothini iattitude yami emsebenzini kaNkulunkulu ngibona iHonor. To me ukusebenzela uNkulunkulu kwangweyona iburden. I was enjoying. Ngingenandaba nokuthi ngiholani. Manje mase kufika isikhathi ukuthi ngiyathatha. Wathi uMoya Ngcwele uyakhumbula ukuthi awuzange ungihluphe lokhu uthi ngizokuthola lokubangela umsindo. Wawufocus wena ekushumayeleni ivangeli uba ujabulela ukuthi imphefumulo iyasindiswa abantu baphila benzeka yonke lonto. Ngangikubekela ke mfana wami khona ngangikubekela eceleni. Awukanjani baba? Ngangikubekela nginabantu bami ebengibeka kubo. Bazonele bezwe ukuthi uyashada baqhamuka. Wathi uMoya Ngcwele yonke into ngangizwe uMoya Ngcwele. Wathi uMoya Ngcwele yabona ke manje thumela abakhongi manje. Nangu 50 rand ungibhekile lokhu ucwayiza amehlo phambi kwami. Thumela abakhongi manje bocela ubuhlobo obuhle.
baya ke mabebuya bathi hayi le ndoda ayifune nengane yayo ilobolo lile phezulu inkonzo kaThixo khohlwa qalaza kwendawo ngathi hey ngabakhiphela amehlo angithumelanga ukuthi niyoncenga nginithumele ukuthi niyozwa ukuthi ufuna inkomo engaki finish nazi into engibenge ngithumele msolo ncenga la ncenga uma ongcwele sengitshela ukuthi wena ozokwenza yonke lonto hawu kanje angithi sazophindela emuva no nizophindela emuva senoshaya inkomo kade ngayiqala indaba yokuphila ngokukholwa bazalwane njengoba ngithi ngiyanifaka nje ngoba ngifuna niphile ukukholwa niphile ngokukholwa maniphila ngokukholwa niphila ngokunqoba ngokwamkela inqobo enqobo izwe ukholo mawufuna ubona uNkulunkulu ethokoza ngawe lo uyindodana kami engithokozile ngayo faith phakathi it is impossible to please God without faith ukholo kungekho lutho ukholo u50 ukubuka umbona uNkulunkulu uJehova Jireh eprovider khona lapho niyezwa yini now ngikhulumela abanye la abathi ngangizothatha ngihlanganisa nani ungayikhuluma lonto umntwana kaNkulunkulu akakhulunywa kanjalo uthi awazi uzothatha imisebenzi ayikho kulabo abangakholwa hayi wena hayi wena waqala uNkulunkulu lapho wagila imanga sesimisiwe waqala uNkulunkulu wathi withdraw ke ebantwini bakhe laya ilobolo njoba linjalo oma camera ontontoni yonke into everything was cash esikhundeni umshado uphele sisale nekweletu sasala noshintshi sahamba nonkosikazi sayokwakhela abazali sa-extend indlu safaka u2 room ngesurplus esale kade iyenhle kwenza umshado from 50 rand to surplus so manje ngimfaka kuzo zonke indawo ngoba abanye uthi abafaka bangangeni zifakeke wena ngimfaka ngizemfaka nakwa health okungasho ukuthi angifikelwa imikhuhlane ifika kumuntu owaziwa amalungelo akhe ifika kumuntu ophila ngokukholwa not ngecondition uma uphila ngokukholwa uyalawula phezulu kwesimo ngoba unqobizo inqobo enqobizwe ukholo yes kune speech nje engisazosisho uyabona ngoba kunezinto kufanele sizilungise ukuze gcine zenzeka kahle ningilalele zenzeka kahle ngoba nilalela bonke abantu abakhuluma lapha phandle ningasefi yabo akenze umzekelo nje kodwa kuzohlela usuku la lento engizoyisho kodwa ngiyanisummarizela nje paraphrase nje yabo we are not a type of people after your money mani sithatha kanjani khohlwane ithi kuthiwa yilento umfundisi makuphela unyaka yabona ngibe ngikhohlola igama layo uzibona ukuthi inkosi yakho kuthiwa yini nami ngikhulumisa ababuzuma kuthiwa konje kuthiwa yini abuza into yazi konje kuthiwa ngesingisi yabo asho sonke appreciation ikusho ukuthi lo ubonga ukuthi umkhozi kaThixo usikhonze kahle wathembeka kithi awabanawo ama-scandals waba isibonelo phambi kwethu wayenza yonke inkonzo bekufuneke uNkulunkulu akuthume yona sesiyabonga ke manje ukubonga akusuka akufakwa kuwena ukuthi bonga phela lokhu uyisho inganeni yakho lapha ekhaya ngoba uyayifundisa hayibo bonga hayi ngiyabonga ya ungabothatha isinku ungabongi but indaba yo appreciation
no honorarium yonke lonto ikhona noma yikho mina ngenza inkonzo kini abezwanga ngizoyiphinda lento noma nayenza noma niyenzi lonto ayisho ukuthi uNkulunkulu uzohluleka ukungiprovide ya ngoba 50 years ago nani ingekho uNkulunkulu engibiza manje ngeke ningithena amandla hayi sombona this year usozayithola appreciation usejwayele nizobona ngilokhu ngimi la ngijuluka kanje nize nikhulume nodwa hawu lo muntu akehle noma singamnikanga appreciation. That is why last year ngenxa yokuthi kuyakhiwa sayithatha njoba injalo sayifaka injalo hey gijima ko 100 sayifaka njoba injalo sabheka le ngoba singaphezulu kweappreciation sisekukhonzeni ibandla sibizelwe ekukhonzeni ibandla siqale ingakabiki appreciation noma ingasithela vele yasithola saqala ingekho ingakho singayifuni imali yabantu sikhangeza imali kaNkuluNkulu evele ebantwini uyena akosiholelayo hayi nina ukuze namhlanje ukuthi unokuphila okuphakade unefa lasezulwini ayikho into ongaholela yona ayikho iamount onganginika yona elingana nale ngikunike yona kuzophela 3 million years usayiphethe lento enginika yona uthi Paulos nithina sinika komoya yes nina nisinika kwenyama ukuthi sikwazi kwembatha sigcine naleli thempeli likwazi ukuma phambi kwenu okwenyama kuyaphela ibhantshi ningithengele lona liyaguga kodwa uJesu ngikunika yena akagugi and kufuneka wazi lento uma ngabe uyenza ngenhliziyo evumayo nebongayo njengoba kuthiwa appreciation ngoba ezabantu izinto zilandelwa amazwi uma ungakembulekelwa indaba yeappreciation njengoba iyagxekwa nje lapha phandle ayikho nje eBhayibhelini indaba yeappreciation ayikho lonto uma ngabe ungakhanyiselwanga ukuthi wenzani uyakhonza uma Philippians chapter 4 wena ubusy lapha ezansi ku verse 90 uzothola igama elithi my God shall supply all your needs ngamkelekini bazalwane basePhilippi nangaphezulu kokoneleyo uthi lokho angikusho ngoba ngifuna ukuthi igcwale esikhwameni sami ngiyincengela nami ngizenzela ukuthi ninikele njalo ngenzela nina ukuthi kugcwale kwi-account yenu ungakulinge uthi ucebisa umfundisi uyazicebisa eheni ngithi ungakulinge mawunikela iappreciation uthi ucebisa uMahlaba ayikho into ongayenza uzucebisa uMahlaba abange basamangele namanje ukuthi ngoba ngangilela nginikela ngo10 rand ngo 50 rand le ndlu yakheke kanjani ngoba iworth more than close to 7 million within a year kade siqeda ukushayeka sanda kuthenga isite ngo1 million bathi kusehlisela ye 1 point something bathi kusehlisela kancane sayithenga sine title nje 80,000 le ndawo le iwu10,000 square meters leya iwu80 kusho ukuthi le ingaphindwa 8 times le site wathi uyashaya uSathane kade asishayeki izwa lonto kwathi kwatholakala ukuthi asithemba abantu sithemba uJehova wafika uNkulunkulu ngomkhonzi wakhe umprofeti wathi Mahlaba khuleka izokwakhiwa uJehova lendlu elapha eVerelem wayakha ngempela uNkulunkulu sihleli kuyo manje within 1.5 years sayakha sayiqeda
Why? Faith. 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 Obana bathi I want that type of faith. Ngifuna le yona le ngifuna. Ngiyakutshela. Faith. Wathi nje uNkulunkulu ungakulinge noma unelungelo. 1 Corinthians chapter 9 noma unelungelo lokwamkela kubazalwane ngoba ufull time. Kodwa ungabafosi uzubathethisa. Awubizwanga uyibona uyobuphumileke emgaqweni. Uzokuyeka nabo. Khona bezothi nje ubone egqokele isuthi nje imali zethu. Yabona? Manje angifuni imali zabantu, ngifuna ezika Jehova ebantwini. Ngoba awukwazi ukuthi imali zethu kanti utshela uJehova. Ngithi awukwazi ukuthi uma umkhosi kaThixo egqoka ibhantshi ubusuthi umbone egqokele ibhantshi nje imali yami. Angiyifuniki enjalo ngixoleleni. Ngifuna wena vele. Ngifuna uzokhonza la. I'm after your soul. Ngingumelusi wezimvu. I'm not after your money, your money. Until kuze kufike imali kaJehova kuwe. Athi thatha le mali usupport umkhonzi wami. That is the money ke engilindele kuwe ngoba ayikhulumi yona ithu le. Zenziwani imali zethu? Kwaseqaleni kwawu wrong nje ukuthi uzonikela la. Kanti uzokhuluma kanje. Uma kade ukhulume kanje, wo yima ungabisanikele waste lo mali. Yima kanjalo. Akekho ozothi awunikele ingane. Nangizwa? Yes. Kodwa woza wena enkonzweni, woza enkonzweni. Ngeke ngikuzona, ngeke ngenze lutho. Woza wena enkonzweni. Angikuthandi ngoba unikela, ngikuthanda ngoba uthanda uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe. Ukuba bekuthiwa singabantu abagreedy kunemali njengeshumi nje ezingakhulumi zona ezabapriest nje zisuka nje ibona abadecide ngazo ukuthi zenzani lezo ifree will ayike angisho amathiko nga decide kodwa ishumi ezendlu kaLevi but ingxenye enkulu yazo iqhuba umsebenzi kuholwe izisebenzi eziholayo senze yonke into ungami umsebenzi kaNkulunkulu angintshele ke manje ngintshele nje ngoba sengayisho kubaholi sometimes mayithi uMongcwele ngoba senza sure ukuthi we are law abiding nathi imali zethu zithathwa imthetho sinomuntu nje osibhekela imali esimnika imali njalo ngenyanga yokuthi alokhuze imali zebandla ukuze mayifika uhulumeni azobheka abone ukuthi siya comply enteleni sikhona so kwenza kwesike mama Hlaba ngiyayisho lento uMongcwele uyangiphusha kuyenzeka kuphela inyanga zibe 4 singaholi ngoba kubonakala ukuthi uzoma phela umsebenzi awezuthenga kuloko akuzuthengwa lokho asimeke isalary yethu ayime ayishone ngale ifika nje indaba kaBaskidi asipatshela ngabazalwane uNkulunkulu uyayithintela ukuthi hey niyababona laba kunemali ifabiza kubo manje ayi njoba usamile nje uBaskidi wasuka kini asake sisho uyaphela u3 months no salary nothing nothing senza show ukuthi emalini engenayo siyamsaba uNkulunkulu ngeke ngimela ngikhuluma into engekho uMongcwele ufakazi obana bathi sakuzwa moya ayinishayile izandla ukuthi nihola abantu abanjalo nizibongele nje uNkulunkulu nimbonge uNkulunkulu nizibongele uNkulunkulu and asizokwenza enye into
siyamesaba uNkulunkulu sisazoma phambi kwehlalo sobukhosi sizilande sinike account ukuthi saniphatha kanjani yabona mangithi kuwe mawungakhipha ishumi uzoya esogweni ngisazoma phambi kaNkulunkulu ngangiyithatha phi lonto wawuyitshela ubani lonto ukuthi abantu mabangayikhiphi ishumi bazosogweni wayithathe phi ngoba ngikutshele kahle ngathi bafundise konke ngikuyale ngakho njobona nje ngikhuluma kanje amadolo in the inside ayashayana uthi inkosi ngilongibuza babili abantu abangigadile unkosikazi nomoya ngcwele ngamtshela ngathi mabe khona la ngibhayize khona fika ungitshele ekhaya uthi hayi lapha na ngathi ahamba kahle nawe nje umbone ngamtshela sishada ngathi ungakuli lokuthe umlomo uthe sokufuneka manje ngifune manje sengenzeni manginyathelile ngibize kahle ungihlalise phansi ahamba kahle la myeni wami ngiyophamisa izandla finish ukuze siqhubeke nendlela ngoba phela ngisazoma phambi kwabazalwane ngishumayela ngisazoma phambi kwaJehova ngithandaza ngizothandaza kanjani singalungisile ngeke sisayishintsha siphela kanje noma mahlaba sinje njobona ibona kunjena nje wakwayibona lo mama mfundisi yabona zonke lezi imbali uyena sihambe soyithenga naye siyithenge siyitshalela agqoka ama boots atshale nalabo abafana naye aphathe igeja naye umama mfundisi la hamba nje zonke lezi imbali kojika yonke le ndawo nangaphandle uyena awuyishaya izandla ukuthi noma mfundisi ololuhlobo konje kuthiwa yini konje kuthiwa yini mamfundisi neligama elisha first lady yeah fithi naye bodi inkosi yami first lady yangabe uyakhumula uyakuthanda uqobo umkami uyakhumula agqoke overall asebenze endlini kaJehova kona la kusese 3:30 baza bamphuca ngenkani ebamba yonke into ko catering ngishona khona makuzoba nomcimbi nje agijime ngimdrive yothenga igrocer bathi abantwana sesikhulile manje uNkulunkulu wangipha sengayibona lento yokuthi akhansele eSwazini ngithi hawu athi hawu ngathi sekuyena ngithandwa nabazali ke la eEastern Cape wathi uNkulunkulu wow waqhamuka neeskamela engabonakali emshop wathi uNkulunkulu hawu ngathi he uyabona masimenyiwe nje bayasibuza mhlambe sizohlala iweekend lapho la simenyiwe khona siyoshumayela mhlambe soshumayela ka4 athi lo usecretary manje ke umfundisi mhlambe abuze ke nombuzo unkosikazi nombuzo administrator ubiza malini ngenjumayelo ubiza malini ngenjumayelo I think in what Amos leli ivesi lithi abaprofeti baprofeta ngemali ngathi sabafundisa ukuthi anothi lokhu uNkulunkulu anembulele kona ningasifaki niqedile nje manje isimema umoya ngcwele evuma ukuthi soshumayela sonikhonza sesiqedile okwethu ukuthi malini ayi asingeni thina lapho akusho masibiza ukuthi asodi malini intshumayelo shongo ukuthi mangabe uzoba nelokuzane nami mhlawumbe ngizohlala phansi mhlawumbe ngikukhanselishe u500 zange kushiwo manje asikwenzile uJesu thoma abafundi bakhe uthi hambani philisa abagulayo nikhipha amadimoni yenza yonke le mvusa amafili uthi njengoba nginike free lamandla nani mani babuthandazela ningabakhokhisi ningabakhokhisi
ningasho ngoba kade unecancer 5,000. Bongani Jehova ngabaholi aniphe bona ukuthi banihole. Asifuni ukushiwa uNkulunkulu. Asifuni ukuthi siyoma kanjani phambi kaNkulunkulu sinike account ukuthi sikwenzile na asithumele. Ingakho ke usazobona imanga kule nkonzo. Usazobona uNkulunkulu egijima ngendlela wazi uyibona. And kuzogcina sengasekho noyedwa onamahlala khona la. Niphile nonke, kungabikho noyedwa ongazobamba thathana hlanze nawo. And umthandazo wethu ukuthi njoba ula kuze nemuzi wakhe wonke, ihlobo zakho zonke. Yabo nje ingane zakho njoba zisabhema ihunga nje, uJesu wala, sengisho uJesu wala. Unamandla okuhlwitha leyo ngane kulo hunga. Unamandla. La! Glory to Jesus. Obana bathi moya ingcwele siyabonga. So next year kunezinto ke ngicabanga ukuthi ngeisonto lokuqala mhlambe kuJanuary sila ngoba isonto lokuqala le fasting sobe sila sobe sibeka izinto ke uNkulunkulu afuna zibonakale kulo 2021 besides le ye organization yomsebenzi procedure ntontoni. Yes, sizosibeka nazo sihlele yonke into kwenzeke konke ngemfanelo nangenhlelo kuhleleke yonke into. Ayise kuhleleke yonke into ngisho sesiphelezela umzalwane siyomtshala konke kwenzeke ngemfanelo ngisho ethatha umzalwane insizwe ithatha la uyabona. Kufanele yazi ukuthi kuthathwa kanjani la. Sinama standards ala sine procedure sinendlela esenza ngayo. Yabona? Ngisho idiscipline khona yabona? Noma discipline sinendlela ebiblical. In procedure nama regulations ethu azoba based on scriptures. Kuyazwakala bazalwane? Yeah. Konke o super church, Sunday school, youth, single parents, yonke lonto kufanele ibe nohlelo oluhlelekile. Yonke into siyenze ngokuhleleka. Abantu abasinzwayo sibe nohlelo lwabo, sibe ne-encounter yabo, ama first principles emfundiso etholwa yibona ngoba basanda kusindiswa. Sibe nama class abo. Uma kubiza ukuthi angene ngo5 before kungena inkonzo kwa6 kube ne-hour labantu abasanda kusindiswa kuqala. Sibe nohlelo olumile olukwenza ube nesibindi sokuyi-applya lento oyifundisiwe. Even when it comes to soul winning, siyibambe yonke lonto. Sifundisane nange deliverance ukuthi yenziwa kanjani. Ngubona hlehla nje abazalwane makukhona umuntu onamadimoni ufika abazalwane sebethi ubuzebonda uNkosi yami kusho ukuthi usemkhulu umsebenzi. Kanti manje lezi zibonaliso zilandela abakholwayo babeka izandla kuphila abantu bakhipha amadimoni. Alisho ukuthi abapostoli kuthiwa abakholwayo egameni. Ngoba alikhishwa wena uthi idimoni likhishwa igama lika Jesu la kuwena. It's not about you. Hayi bamahlaba kuyena Nkosi yami ngeke ngilungele. Mali ngibheka nje hayi. Yabonto njalo. Yabo. Manje kufanele siyifundise lento zingene. Makwenzeke ekhaya ungalokubuza inyama negazi shona khona biza igama lika Jesu. Gijima imfene phezulu kwendlu yakho ukhombe komuntu. Udonsa abafana basezulwini. Uthi ngegama lika Jesu Kristu. Yakutshela uzomangala uthi kwathuleka ngempela. As you exercise into oyifundisiwe, ifaith yakhe iyadevelopa neconfidence iyadevelopa iyakhula as we apply. Kukhula ama cells ale faith. Manje next day akekho nje ozohlala nje afudumeza izitulo. Akekho ozokwenza lonto.
Yabona? Kuzofakaza abantu abathi ngiphilisiwe, kufakaze nabantu abathi ngibeka isandla kwaphila umuntu. Ngithi kuzofakaza abantu abathi ngithandazele abazalwane abala ibandleni ngaphila njengoba kade efakaza nje. Bese kuza abantu abathi bazalwane ngibonga imthandazo wenu, singene komunye umuzi kunje kwakhala amadimoni kwaphila abantu. Sibujahile lobo bufakazi leyo. Yabo buqale khona la kubaholi bethu. Uyabona ngiyahlonipha mangithi abaholi bethu ngithi. Yabo qale only lead by example, baqale bona. Sizwe ukuthi kwenzakalani kuma cell groups emsebenzini yonke indawo la bekutshela khona abantu ngoJesu. Ngoba kuyenzeka kume kubhayinde ebandleni linga 8 kanti kuvimba leadership ayenzi. Nango ethe kunjalo khona oshola. Niyezwa ke nani ukuthi kuthiwani? Yayizwa lotho. Yabo ayiqalela indaba. Yabo uJesu akaqalanga ngebandla ukuthi likhipha amadimoni, waqala ngabafundi bakhe abapostoli. Wathi akiqale nini? Abathume babuye nereport. Waqala nge-12. Isiquka akaze sizwe ukuthi wayithuma isiquka ukuthi siyokhipha amadimoni. Ungasivalela isipho ngoba actually uthi uzalwa nje busushape kanjalo, uzalwa ungakasindiswa. Uzalwa sekhonto yenziwe ungakazalwa. Yenziwa uNkulunkulu la kuwena. Ungakaphuma ezalweni Jeremiya ngakugcwelisa, ngakugcoba, ngakwenza umprofeti. Ngesikhathi encelisa nje umama kaJeremiya usencelisa umprofeti as far as God is concerned. So ake sizwe nje nako baba ukuthi hey hayi ziyaduma. Baningi abangifonelayo la. Ngeke ngibasho. Hayi besiye kwasibanibani. Hey uNkulunkulu wasebenza. Besiye kwasibanibani. Ngakujabulela nala kwi leadership. Hey besiye kwasibanibani. Sangena lapho kwaphenduka abantu umndeni wonke sawudla wonke. Ya kuqale khona lapho. Hey kwashuba ke ngathi kushuba kancane. Kushubile kahle. Glory to Jesus. Even worshippers, those are ministers. Abasendaweni engcwele. oDavide la akuzwakala ukuthi benzani lapha phandle, akuzwakala ukuthi ziyaduma lapha eminyango. Bakhona abantu abashumazile bababeka izandla baphila because basendaweni engcwele phezulu. You basendaweni they are not just there to sing, they are ministering with a song. Basendaweni ephezulu bazoqhubeka nale nkonzo forever. Izophela le yami yokushumayela, izoqhubeka le yabo. And uNkulunkulu uhlala endumisweni ukuthi uhlala kule ministry yabo ufika ahlale khona. Isitulo sokuthi uNkulunkulu abe mningi phakathi kwethu nasi. Tshela makhelwane yayizwa into ezokwenzeka next year isiqalile yamuza ukuthi yambona yes are you ready? Manje ingakho ke njoba ngikhula nje kukhula iminyaka mina ngimila angiyindawo njoba ngikhiphela amehlo nje ya angiyindawo ngiyayitshela neminyaka hamba siyohlana phambili kwi eternity siyohlana kwi eternity ngiyasebenza mina la. Nkosi yami obana bathi siyakubonga Nkosi. Glory to Jesus. Ningasho eat as much as we. Nangizwa ungeze enkonzweni ungaliphethe iBhayibheli, at least phathi iBhayibheli esefonini. And ungalali ungalifundanga iBhayibheli. Ngoba nje ufastisa umuntu wangaphakathi mawenza njalo. Ngoba umuntu akaphili ngesinkwa sodwa ngojeqe ophekelela lapha nerice.
Yabo. Uphila nangamazwi aphuma emlonyeni kaJobe. Yenza sure ukuze ube strong spiritual, ube ne-immune system strong. Idla ungangenwa i-spiritual kwashiok, malnutrition, ube weak ngoba udli, kubeke kalula ucasuke, ube yikho konke ngoba awudli. At least especially encwadini zika Paulos o Philippians, into othi mawuyilalela nakwi cellphone yakho kwi audio Bible 15 minutes usuyiqedile the whole book of Philippians. Usufunda incwadi wayiqeda wena, wafunda base Efeso wabaqeda 15 minutes. Uzokhula ubalansile, uzoqina enkosini ngoba uhluthi ngesixhosa, uhluthizwe liyadliwa. That's how we sustain our spiritual life. No mama shaba. Maqhamuka i-test noma qhamuka i-problem kuba nempendulo eveli igqumela inhlizweni if kunevesi engilifundile elingiphendula kule nto enzakala. Manje makufika i-test ngingafundile ngizofeyila mos. Yabo? Umzalwane ekhusho umzalwane la ebese ehlala ekhaya iso angakhonzi ufeyila i-test. Umfundi kaJesu ofeyilayo. Uzolokhu uphinde njalo ukiclass ungayitholi promotion ngoba uNkulunkulu akampromote umuntu ofeyilayo kuma test akhe. Yenzani sure ukuthi you are in good communication and relationship nomoya oyingcwele. Akabe uthisha, abe umngani, abe yonke into, iba umhlobo nomoya oyingcwele, iba uEsther. Kubani? Iba yeah, uMordecai umele umoya oyingcwele, uEsther umele umzalwane. uRuth umele umzalwane. Unawomi umele umoya oyingcwele. uEsther akayazi iBethlehem eJuda, kodwa uNawomi uyayazi iBethlehem eJuda. Ngitheni Nkosi yami? Ngithe uRuth akayazi iBethlehem eJuda, akayazi. Kodwa uNawomi uvela khona. Umoya oyingcwele uvela ezulwini. Umoya oyingcwele uyena owazi okaNkulunkulu, ngoba akekho owazi okomuntu ngaphandle komoya womuntu. Engekho owazi okaNkulunkulu ngaphandle kamoya oyingcwele. Ngeke uduke uhola umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele kwenza uhleke lapha ngabe ukhala khona. Awenza ukhale lapha ngabe uyahleka khona. Uma nje uhola umoya oyingcwele uphamana nenyama yakho. And there will be peace and life to you. And biyabona uma ulalela umoya oyingcwele, I regret after some time. Hey, ngaba ngikho kule ngxaki ukuba angimlalelanga umoya oyingcwele. Ngisuke ngalalela umoya oyingcwele. Manje ngeke anginakho ukuthula kulaleki ngoba ngisuke ngenza into esho umoya oyingcwele. Ngeke umthole umuntu onjalo. Kodwa olalela inyama yakhe, olalela imizwa yakhe, ama emotions, uhlala regret. So to be on the safe side, hamba ngokulalela nokuhola umoya oyingcwele. You'll be all right. Peace of God that passes all understanding will rule in your heart and in your minds. Uzoba right uma uhamba ngomoya oyingcwele. Uzoba right. Utshelwa yimini. Uzwe ukuthi inyama ifuna ukuphakama, athi umoya oyingcwele, shona phansi. Ayizolunga lento. Mawenza kanje. Athi umoya oyingcwele shona phansi. Bese ngithola isithelo, ireward yokuthi ngilalele umoya oyingcwele. Ngimbonga uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ngilalele wena. Bese ngiqushiwe uSathane la ukuba ngeke ngalalela inyama, bese ngitholile. Ngisindele wena moya oyingcwele ngiyabonga. Ngiyambongela umuntu osalalela umoya oyingcwele. Ngiyambongela umuntu obeke yakhe intando phansi athathe kaJesu. Ngiyambongela lo muntu.
He is unstoppable. Ngeke uhlane naye engasekho enkonzweni. Sekufuneka ogujwe ekhaya. Ancengwe. Siyakwenza kubantu abasanda kusindiswa, kodwa ikholo lika 15 years. Hayi sekunzima. Sekufuneka kube indodana ebuye ekhaya. Imvu iyafunwa, indodana iyazibuyela. Kube ubaba nje ozoba kwi direction ebheke ngala yashona khona. Ifika indodana imthole semilapho athi ngiyakuthanda mntanami noma wenze kanje kodwa akupheli ukuthi I'm your father. Usekhona la endlini? Yeah. Moya oyingcwele. Inala yezwi. Ibana appetite yezwi. Umntwana mayiphethe umkhuhlane kwesikhathi uphelelwa appetite uzophatheka kabi uthi yazi akafuni ngisho ukuncela. Mangithi ngamfaka ibele uvelathi akhale uyashisa nokushisa Nkosi yami. Uphatheka kabi. Ucabanga ukuthi moyingcwele uright mangwena ayi appetite yezwi. Akekho right moyingcwele mayikubona ulala ungalidlange izwi. Akekho right. Uyadabuka umoyingcwele mayikubona ulala ungathandazeli. Kuyamdabukisa umoyingcwele ngoba uyakubona ukuthi uyapi la uyakhona. Asimeni ngezi. Umoya oyingcwele usilamulela kithi. Asifundise ukuthi uba ngisho umzimba wethu asifake lento okuthiwa i-self control. Umoya oyingcwele usenza sikwazi ukwenza into esihlulayo. Umoya oyingcwele. Ake senze isifungo phambi kaNkulunkulu namhlanje. Ngithi awungathi siqala phansi sibuyelana nokusetshenzwa nokusetshenziswa nokusizwa nokuxhumana nokuhamba nomoya oyingcwele sibe kule bond. Ngingenzi lutho ngaphandle kamoya oyingcwele. Ngingethembi okamuqondo kodwa ngincike kuyena ngithembe yena. Samukela uJesu kanye kodwa sigcwaliswa njalo ngomoya oyingcwele. Njengamanje umoya oyingcwele nje kathatha indawo njengamanje. Upetrol attendant uJesu Kristu aphinda akugcwalisa ngopetrol kamoya oyingcwele. Nawe uhamba uzizwe ukuthi ngigcwele amandla kamoya oyingcwele. Especially in these days ngoba singadla noma yini sihlule nokuhlola umoya ngaphandle kamoya oyingcwele uyena osisiza ukuthi this one is not the spirit of God. Uyena osisizayo umoya oyingcwele. Uyena osisizayo umoya oyingcwele. Singathi ukuhamba kwethu singabantwana baNkulunkulu kanti sihamba ngokutibula siyazama siyatibula siwasivuka. No. Let's give the Holy Spirit a chance in our lives. He is the one that will enable us, empower. Njoba umoya oyingcwele nje kusho ukuthi he knows how to minister holiness in us. He knows. Noma ikwehlule impilo iphilayo inkambo noma i-lifestyle ikuhlulile wenza into ongayithandi le ithandayo uyenzi ulangulela umoya oyingcwele mase kufike kulo ndawo. Umoya oyingcwele uyakwazi ukudila nenkanuko zenyama. Umoya oyingcwele uyakwazi ukudila nama temperaments ahlukahlukene. Sisizwa uye umoya oyingcwele.
uphi lo mntwana lo bakhona abebelethe special bazothandazela uphi lo mntwana obenesifo sokuwa ke asheshe ibandla abambe kule atmosphere ibandla lisekhona abeze phambili lo ogulayo uphi lo mntwana okay uye lo unesifo sokuwa unani moyandini wesithuthwana uJesu Kristu wakhuza emfaneni omncane mhlawumbe wayengaka wawubhizi umwisa umfaka nasemlilweni awe endaweni ezinobungozi. That Jesus wakhipha 2000 years ago is the same today. In his name, in the name of Jesus, go and never come back again. Vacate this place right now. Loose this young man. I say go right now. I command you. I cast you out. In the name of Jesus Christ of Nazareth. I say go right now. If you don't want to go, I'm releasing fire right now. Tormenting fire. Tormenting fire. It's not going to be optional. It's not even optional right now. There's one option: you leave. This is not your home. This is the temple of the Holy Spirit. This is the body that Christ was whipped for. 39 lashes for this body to be healed. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. There is no way, Satan. You can't resist the power of the name. It is above all other names. I see you going right now. The push, the power.